Ngikhuluma ngama-intercessor mina. Kukhona umama owaye umprofeti uma ufunda kuLuke chapter number 2 kodwa waye yi-intercessor. Uthi igama lakhe uAna. Wafela umnyeni wakhe eshade 7 years, wahamba oyivalela etempelini. Waze waba na 85 years ezila ukudla ethandaza. Ethandazela ukufika kwenkosi. Lithi iBhayibheli mhlazana bezobusisa uJesu etempelini wayekhona naye. Asimazi lo mama. Ena 60 asimazi, ena 70 asimazi. Sizozwa ngaye ngoba sokuthiwa nangu uJesu yobusisa etempelini. Abaziwa ama-intercessor. Ize lento abavuselwe yona ibonakale. We-intercessor njani elithandaza online? Uthandaza kanjani ikhamera ila? Ubukwa abantu bonke. Ngoba lento yenzayo into yamiyeni nomakoti, into eprivate. Ngoba kunezinto ozozimitha lapho